Ake ubingelele baba uDokotela Bobo sesibojabulile sinabantu abasinabo la ku Facebook. Siyabonga kakhulu, ukhona baba Joseph siyambona, ukhona baba uSokalisa, ubuthelezi siyambona, abanye asikwazi ukubabona ngoba baningi. This is baba uDokotela Bobo sesibojabulile ufana nje kahle ngizolo amancinci sengisolo futhi ngiqosi. Njengamanje siseThekwini building to Nedbank House building. Bantu bakithi angikuvume lokho. First week of June we are not going to have videos because baba uDokotela njoba ku May inyanga yami ukuhamba le uyaphesheya. Engifuna ukusho ke manje ke ukuthi sizongishuthela lama video nashuthayo bese yaniphelela ngizobe selazo sizowathola ngale kwa June. Kumele ukuthi ngibe ngihambile ngoba kunezinto ezibaluleke kakhulu, kuninto ezibaluleke kakhulu engeke ngikwazi ukuyihlehlisa. Ngine topic, ngine address, ngine building ngikulona. I-address ithi number 72 Dennis High Street. Number 72 Dennis High Street, that is in Nedbank House building, 19th floor, studio number 1, dark room 1. Lapho ubaba uDokotela njengamanje ozomfika khona e-studio 1 e-dark room. Kuyasetshenzwa siyashutha senza ama video. Ngicabanga mhlawumbe nizothola okuthize. This is baba uDokotela. Nansi topic yethu ithi T-bone steak. T-bone steak inyama ekopo. Ngisafuna ukuthi ke siyikhulume lento le. Akanoma izosounda kahle yini. Ake sibuke ukuntshontshwa kwedlozi. Idlozi ukuthi lintshontshwa kanjani. Uma uzontshontsha idlozi kubantu, ufuna wazi ama consequences ukuthi kuzokwenzekani kubona nothi kuwena. Uma untshontsha idlozi kubantu udinga umuthi esiubiza ukuthi umhlwazi wedlozi. Sifuna umuthi ekuthiwa umgogi wezinhlanya. uMalizwende. Sifuna umuthi esiubiza ukuthi amakhosi aboncamazi akhungiwe. Sifuna amakhandlela awu2. Ngeke ngikusho konke ukuthakatha nokukhohlakala. Lezi zinto lezi ziyalintshontsha ke idlozi. Noma ungavala ngemuva uvale ngaphambili sizolithatha. Uma ngizolithatha idlozi ebhlungu lento ngizayisho kodwa. Lento iyenziwa khehla. Iyenziwa. Uyakwazi ukulithatha idlozi kumuntu osemdala oyisalukwazi. Ufike umuphi uswidi. Athi umusi uthi awuthandi ukuthi gogathi uyawuthanda pho awudlingana. Awuvula umithi ovula uthi hayi ngeke kulunge lo swidi kuwena. Uzokukhophlela ushukela. Umusi okunika omunye uthathe lona. Uphonse kulesikhwama lesi okade ukhiphe khona uswidi. Lo swidi usuyowusebenzisa. Uyakwazi futhi ukuthatha idlozi enganeni. Ukuthi le ngane ikhule, le ngane iwulayilayi, ikhule le ngane ingenazo izibeleti, ikhule le ngane ingenawo amaqiniso, ibe into nje ephelelayo. Ngizocela lokho ungakufundisike lokho. Ukuthi wenza njani uma ufuna ukuthi ingane yomuntu iphuphe ingabi lutho. Wenza njani uma ufuna ukuthi ingane umuntu ngisho esikoleni kungene ngapha kuphume ngapha. Lokho ngizongicela ukuthi nginganifundisi kona kodwa into eyenziwayo. Yabona ngesikhathi kungcwatshwa kunalama plangwe lawa afakwa lapha phansi emgodini. Angizwe ukuthi ngithini? Uzokhahleleka ke manje. Uzokhahleleka ke wena nje uzokhahleleka. Kunama plangwe yabona ngesikhathi singcwaba. Le nduku esizifaka lapha phansi, le nduku lena mase kuthiwa imfishane, mase bekunika ithathe wena le nduku. Uyijikijele kude uzobuya ntambama usuzoyithatha ebusuku. Selihambile idlozi la ekhaya. Ngoba lo muntu njoba ezofakwa la uyakwela amathongo. Lamathongo wena osesebenzela wena. Ngeke ngikufundise kahle hleloko ngoba kuyiqiniso. Ngeke ngikwazi ukufundisa. Lelo dlozi emzini umuntu bebehlabile. Ufika khona ekseni. Ukuphuza utshwala lobo obusashaya amakhwele. Ukuphuza ngathi uyamuka. Uminye. Kuthi kukhishwa inyama ubungasekho, sohambile.
kuthiwa awu unzimanda akasekho usahambile kuthiwa usehambile kuthiwa kunabantu abamlindile kanti uyophalaza lobutshwala yangizwe ukuthi kuthini ukuphalaza uyophalaza lobutshwala sithatha idlozi lakho silenze lethu uyakwazi ukuthi madoda uye emzini umuntu ofuyile uphathe umuthi ekuthiwa isigqiki somkhofu uqobe lo muthi ubeke ekhaya uma usuya emzini umuntu ufike uthathe umquba wenkomo lona esibayini lo uchithekela ngale ngaphandle umquba ochithekela ngaphandle usho ukuthi inkomo la ekhaya seziningi sekukhona awusekho esibayini kuphela umquba uthathe ngizocela futhi ungakufundisi ukuthi uma usuhlanganise nesigqiki somkhofu kuzokwenzekani la ekhaya bakithi singanifundisa ku channel but kune limit kunokunye okupoison kakhulu ukuthi singakwethane sikhulume la sikufundise ngakho ngitshotshwa nje kwedlozi nje lokho nje angiyikhulume futhi lento ukuphila kwakho la emhlabeni kudetermine ukuthi uzoba idlozi elinjani angiqale phansi awungizwe ukuthi ngithini ngithi mina ukuphila kwakho la emhlabeni kudetermine ukuthi uzoba idlozi elinjani basho esaphila umuntu kuthiwa utata omkhulu ayoba idlozi elihle basho esaphila Winnie Madikizela basho esaphila yangizwe ukuthi ngithini kwena uMandela basho esaphila yangizwe kunabantu ababesana baba amadlozi besaphila besaphila kuthiwa lo muntu uyoba idlozi elihle kodwa asazi ukuthi it is an honor esibongweni sakho ukuthi ube idlozi it is an honor kunabantu abafa abangaba amadlozi kunabantu abathi mebefa bangaba amadlozi it is an honor ingane ayibidlozi intombazane ela ekhaya imishonile ayibidlozi iyakwela amathongo ingane imishona iyakwela amathongo you understand akubo bonke abantu uma befa bazoba amadlozi ngoba ukuba idlozi umuntu ophuphumile akabi idlozi njobe bembulela kanje umfowenu wamphonsa esitimeleni ngaphandle sihamba akazoba idlozi lo muntu njoba umalume wakhe ezashona engaganiwe akazoba idlozi lo muntu it is an honor ngisasho ukuba idlozi yazizwa lento engisho it is an honor bakithi ake siwaqele swalungisa amanga swalungise nje amanga abonakala ukuthi lento iyamanga amanga lento yokuthi ungenwe yidlozi kuwena lithi ngena umfazi kamfowenu amanga lonto amanga kunezinto ezamanga esizi-enjoyayo ngokulalela ibandla elithize ulilandela into zalo ugcina wena usube nombono ulele ukuthi hamba usonta khona ugcina ususonta echibini amanga lonto lento idevelopela through pineal gland ayikho lonto leyo ngoba uyasonta namhlanje kule bandla usonta kulo kodwa uhluphekeze if bungasonti khona awuna progress kodwa uthi wena idlozi likudonzele kuphi la uhlupha khona kanje amanga lonto leyo ukuba bekuyiqiniso ngabe namhlanje ufunda esikoleni zasebusuku ngabe wenze i-long distance learning academy ngabe uyafunda manje ngoba ulwela ukuthi umfowenu kade ewukapteni emasosheni nawe ufuna uexercise ube no matric ube nencwadi zokushayela ube ne-equivalent training ngoba usongaphezulu ka-29 years uze ne-diplomatism ngoba ufuna ukuya emasosheni ufuna ukungena ku-special force umfowenu idlozi elingenile lithi hamba uyoqhubeka into yomfowenu njengoba kade eyisosha njengoba umfowenu umazi ukuthi ubeshaya i-fraud wafike lapha baphakama ngaye inyoni ejele isigwebo bese salelo 7 years awukwazi ukuthi angene kwena athi hamba uqhwene isigwebo ngoba uyidlozi into engenayo kalula ile ucansi it is easy kungenwa idlozi elithi enza ucansi ngoba i-mindset yakhe igcina la kuzipho ayikho ngale kwazipho lelo dlozi lelo
lamanga ngiyakutshela mina lamanga. Uyazi lento yethu yedlozi esikuyona uma sesiyithatha lento sikubeka eNew Zealand lelo dlozi ngeke lingene uyenze leyo nto leyo. ENew Zealand uthole i-citizenship yakhona uqualify ukuthola ube umhlalo waseNew Zealand. Lento busitshela zona la emdansana ukuthi ungenelwe idlozi wena lixelele ukuthi uma useNew Zealand ngeke uyenze leyo nto. Uma use-Ireland ngeke uzenze leyo nto. Kunezinto owazi kahle uma useSouth Korea ngeke uzenze lento yaduze South Africa. Ubusitshela ukuthi wena ungenwe idlozi. Why mase kufika emazweni omhlaba ezingakwazi ukungena? Go to India. The best eIndia bafuyile eIndia. Bafuyile kakhulu eIndia. Umuze eIndia ofuyile. Mufuye kakhulu nenkomo eziwu2. Lo muntu usuke efuyileke eIndia. But akavumeleki ukuthi ayibulale. Can't kill a cow in India. You'll be taken to court. Kunezinto wena ozenzayo manje othi wena uzenziswa idlozi. Mengithatha kubeke eIndia ngithi zenze. Ngeke uzuzenze. Ngeke uzuzenze. Yabo lezi zinto lezi ngifuna singathi sisanitize engqondweni zethu sizidecode. Ubone into econducive because when us in environment yakuvumela. Musu uthi hayi iyona. Yabo. Iyona. Into edala ukuthi wena ube ne-appetite ukuthatha ngabamba ipizza because i-environment yakho iyakuvumela. Kunomuntu njengamanje osejele akayicabanga ipizza because environment yakhe ayimvumeli. Yangizwa ukuthi ngithini kwena? Nje wena namhlanje ntambama ufuna ukuhamba umuntu ngeayini. Lo muntu okuwheelchair akayicabanga ngeayini. Ukuthi yabo ezolo linjalo sathe ngihamba umuntu oyedwa ngezwide. Lo wheelchair akayicabanga ngeayini. Lo hleli manje esibhedlela ofaka i-area la umlezana nje wena ufuna uhamba ngeayini akayicabanga izwide. Because uworried ngale kunezinto eziconducive musu ukuthi wena ke usibambe ngoline ukuthi hayi idlozi. Intambo zolwembu zokuhleze zekubamba ukuthi unamanga. Asiyikhuluma into besiyithanda mase siyisupporte ngento ethize khona izokwenzeka. Asikuvumela ukuthi abe ngiyifuna kahle lento. Kodwa manje isimi ngeqiniso. Yangizwa ukuthi ngithini? Isimi ngeqiniso. Njenge nami ukuba budoda babusizwe boJehova umuhle nje ekhela umzukulu omncane. uNkulunkulu uthe uma ngiphi ingane nethongo bangiphi ingane zamantombazana uzuku3 umzukulu futhi nawe intombazana verse 4. But that doesn't mean ukuthi mina ngifuna ngithola umuntu umfazi ozongizalela ingane umfana. Ngithi mina hayi manje idlozi lithi ngoba akekho umfana lekha ngithatha omunye unkosikazi ozozala umfana. No. Abantu besifazana ababona iproduction yengane. Ayona effective sex leyo. When you may think ukuthi because you are having a woman you'll have inoma yiphi ingane oyifunayo. Ithongo liyakubona uhlobo udinga hlobo lengane because wena ukwazi ukukhulisa uhlobo lokuthi lengane. Mina nginenhliziyo embi ngiyazazi. Amasemba ngizwana nawe. Ingako ngabanga nengane mfana ngoba lento eyenziwa lengane zabafana ngaba yenzeki mina. Ngaba yenzeki nje ngaba yenzeki ngabezi. Ingakho ke ithongo nanginika ingane mfana ngoba nginenhliziyo embi ngiyazazi. La ngiyabona uThomthom laba amathekeni. Ngiyazi ba ayinwa verse lokishi. Manje ke ngimi kanje ngeqiniso kodwa. Ingakho ke ngabanga ke nami. Ingisho ukuthi izinto ezamanga afuna siphume nje kuzona. Bakithi ngisafuna ukuqeda lento le. Ngifuna ukuprove ngizokhipha umuthi ngamabomu uzenze umuntu angathi asile ekhanda. Ngifuna lo muntu abamtshontshele. Sizohamba naye. Sothatha inhlabathi ethuna lomlungu. Mase sibuye size naye la ukuba udokotela. Mase ngimdedelela lo muthi lo. Mase kutshela ukuthi into yakho izobuya nini. Ikutshela ukuthi izobuya nini imintshontshiwe. Awuzwe ukuthi ngithini? Ngikutshele ukuthi izobuya nini uma intshontshiwe. Umuthi engawuthandi lo ukuthi sithi abangantshontshe. Indeed ngabazi bantshontshe kumina. Mina okwangintshontshela akantshontshanga lutho futhi ngisenginamanga nami. Wabulala iwindi lemoto sam ngama ngeqiniso. Kumanje wadilikelwa izintaba. Ngoba udoda angizwani nawo mina. Angizwani nje nawo mina. Angizwani nje nami. Engisho ukuthi Joanna uthena bangitshontshela amagusha.
because into eshiwo ubaba udokotela wasenobheka i-attire ukuthi lo muntu lona unokuyiphathela nje umonde amabhantshi abiza kangaka ngithathaphi manje imali yokuthenga umonde imbuzi ezimbili phela lezo njengoba ngitshela amagusha ngoba uyathanda thina senza into eyodwa osenze off yodwa noma ibe off njwani nemfanele mazi untshontshe inkomo kodwa akafile because ngiyathanda this is baba udokotela bawusizojabula ufala ubusha kahle ngizona amanxesi awenze nje ngizokukhandela lento le iyiqiniso kodwa uzofika kumina ungiphathele inyama ebovu enethambo inyama ebovu eyosiwe ngifuna ledlozi lakho elingavumi lutho ohlupheka nalo silinike inyama singaniki enye into silinike inyama ebovu bese silinike inyama eyosiwe siliguqule ngeke lingayenza lento esiyifunayo mhlazana uzake kumina ufike uyiphethe lenyama usungiphathele abona manje wenza utshwala lento ekhamayo bathi insipho bathi abanye amasefo ungiphathele leyo nto into engangenkomsho ezintathu noma ezo4 uze nayo nalenyama bese ngikwenzela into enhle kodwa engicela ukuthi mina ngilethele imithombo lethani imithombo eyomile ngoba khona ubaba kwangilethela wangapha empangeni ubaba umlaba uDennis ungilethele imithombo emanzi kwani phoqa ukuthi ngiqale mina ngiyomise ithatha isikhathi imithombo koma kanti ufuna into zakhe ezizokwenzeka manje imithombo ufika nayo kumina siyomile insipho sezomile nalenyama ke le bese ngikhandele lento lena uphile kahle into zakho zenzeke uthola i-table steak uzeke eyosiwe engosiwanga siwenzeke lo msebenzi baba udokotela baba usizwe baba ujabulile siyabonga.